sanibonani balandeli be-Engaging Life. As we told you, we road trip manje. I'm on my way to Durban. Se-entry la simileke ngoba imoto engihamba ngayo seyicomplainile yathi ikhathele. We've been driving now for 3 hours. Sisesekulo hambo lethu oluya eThekwini, right? Dayiki garage lana sisazophumula lana sithole something to eat. Sisendleleni njalo eya kuphi? Eya eThekwini siya kwi youth conference eya se-Cross. Asibonane indlela endleleni nje. Sibonane indlela endleleni until siyofika khona lapha yana eThekwini. Another day, another exciting moment, another segment. Welcome to Engaging Life, where life matters. Pastor Musa Wagamba Talona, we Engaging Life. As we promised you, this is the day the Lord has made. Yeah, shalom. Ukhuluma Chris, uPastor Chris wakakade. Sasifikile ke sikalelekile siyendaweni yesigameko. Siyaphuthuma nje. Ekseni Engaging Life. Khona yakhona. Yeah. As we know, once you see us on the road, it means we've been invited by ibandla lazothi Christ our Rock of Salvation. They'll be hosting youth conference khona le kwelika banana eDurban kwamashu kwamama awukhali. Lalelani lokho enhleli nathi indlela yonke sobe sisonke. There'll be sports and activities azoba khona, and later on the day bazoba launch branch. When just follow us. Follow us, Engaging Life, or go to Mozani Music. If you follow which also tell more details about the coming event. Unkulunkulu mkhulu uzobasibonakalisa kuleli bandla. Masifika ngathi sifike nje sithele phezulu kwabantu abayenzile uNkulunkulu abasebenze njalo. Yeah, shalom. So la ukusho kwakhe. Okusele nje kwethu uthi masambe, uza khona.
good morning. Welcome to another segment. Njengoba nazi ukuthi Engaging Life is on the road. Siya ngapha kwekaBanana. In fact, apparently sasifikile still in the morning. Yeah, it was late on the road. Sihlala nabazalwane eMontrose, interacting. Bekuyi-night shift ke leyo. Here am I nabanye bazalwane sizokhuluma ngalo hambo lethu ukuthi khona manje sibhekephi and what are we expecting for the day. Upastor Musa Kambatha we-Engaging Life. My brother, unjani? Hayi, emva kwezindaba. Emva kwezindaba eziqhuma zipheli. So yeah, we're on the road so far. How's the trip going? Hayi bafana, so far yonke into ihamba kahle and enjoy i-trip. So ready to share istimela? Hayi ngiselifini. Selifini? Yeah, ngiselifini. Inkonzo yabantu abasha iminani kuwe? Mfethu, means a lot yabo because it's an opportunity to as abantu abasha whereby sibona ukukhula kwethu ngokwezwi nangomusic and ne-entertainment nje ukuthi sazaneni sonke zabantu abasha. Yeah, so in closure, angitshela a word of advice or encouraging word ungayinikeza abazalwane okanye ulusho lase-Cross. Ukuthi bafethu, let's keep pushing, impilo yona inzima but singalahli focus ne-direction. uNkulunkulu uyasithwala kuzo zonke izinto. Asithandaneni nje. Ngiyathandela ukuthi uNkulunkulu uyasithwala. Asithwala mfowethu. Yazini uyabathwala bakhe abahole endleleni. Morning sisters. Morning. Yeah, welcome to Engaging Life. Tshela abalaleli ngapha nababukeli beMoza Music ne-Engaging Life. Your name nokuthi ubuya kuyiphi branch and how's the trip been going ke ku? Okhulumayo uMusa wenkosi waseCross, ngikhonza ebranchini iKatlehong Cross. Ke so far i-trip yethu ihamba kahle, asikaboni lutho, uNkulunkulu lokasithwalile. Siyabonga kwamanje. Okay, so i-message ongayinikeza ulusha lase-Cross, what can you say to them? Kuthi nje bantwana basekhaya asibambaneni, asiphusheni konke. Yebo. Bantwana basekhaya asibambeni, asiphusheni, sizoloke nje sibadonsa kancane. Upastor Chris naye uSamuel khona la, ula eDurban na. Listen, we still on the road nabazalwane baseCross. Sisabheke ngale Dr. John Dube where we'll be having event yolusha khona. Please don't forget Moza Music YouTube, like, subscribe. TikTok, just type in Engaging Life, like our page. We thank you. Another segment. Pastor Musa Kambatha, we Engaging Life. Moza Music, you're welcome. Yaro sifikile ke sikhalelekile endaweni esigameko. Kahle sicishe sesifikile. Yabo. Yasitshela. Sasiyasondela. Yeah. Phakathi eDurban. We are having a great show. You guys must just stay tuned. Follow Moza Music, Street Jupiter. You will find Engaging Life there. You'll find Pastor Chris. You'll find Pastor Mbata. And you see what was going to happen. There's a lot of things. uNkulunkulu uzobazibonakalisa ngendlela emangalisayo ukuthi ke nina abalaleli be-Engaging Life nithole a great segment. As you know, we'll never fail you. Namhlanje nje it's all about youth base-Christ, our rock of salvation, whereby they'll be embracing uNkulunkulu wabo ezizweni. We pray and hope ukuthi uNkulunkulu uyomelwa. Khona manje sendaweni esigameko. Sendaweni esigameko manje, we are ready. Kusekuseni kodwa sithi si ready. The services will come anytime soon from now. So we are ready. Young people, make sure you arrive on time. This thing keep isikhathi ayikho right, Pastor Mbata. Yeah, no, ayikho right. Delay izinto eziningi. Program ngadelay umuntu omusha. Yabona ke madelay umuntu omusha. I have a serious problem with that. But I hope Rock of Salvation will never disappoint. They will keep time and they'll be on time, especially the young ones. Yeah, angeke disappoint creator Rock of Salvation. Listen, hamba nathi seshona khona le. As Pastor Chris normally say, the Spirit of the Lord always flow upon the face of the deep. Thank you.
Engaging Life seyifikile igalelekile kwelika banana. Sesifikile Yeah, sesikhona. indawo esigameko. Endaweni esigameko sifikile ngempela and we are so excited to be here. Sise Durban. Yeah, sisemdubane. What is this kind of sound of the beach? Is it South Beach or which beside beach? Is We this one? at South Beach. With the South Beach, yeah. Yeah, we As at you the can South see, South in Beach. Durban, and there's a lot. Sazowenza namhlanje. Only this Saturday is a busy day. Yeah, it is a busy day for us. So siqalile simakhi register. Ngenxa yesikhathi, Pastor Chris, Yes, let us rush. we need to go there Yeah. to a venue where is service a corner. Yeah, please nisilandeleni nizosithola ku TikTok na ku YouTube. YouTube Moza Music, TikTok Engaging Life. Khona manje sibheke le kwamashu at Dr. John Dube. That's where event ikhona yebandla kuthiwa Christ Our Rock of Salvation. Yeah, under the presiding bishop Baba Mkaka. Yes. Uyophethe leli bandla leli. Sizobe sinaye naye nimlinde nje. Yes. Angaze afike la space sikhulume naye. Don't forget, like, subscribe, follow. That's our handles. Niyazi nani. TikTok Engaging Life. YouTube Moza Music. Ko radio satholakala on Thursday bafethu ningakhohlwa there's a link that you just go in there, click in and listen. Siyaqala kukhona abantu abashoyo ukuthi siyamamela simamela kodwa sibuye siphume. Refresh that link because it's a digital link. Go back in and listen to the radio 6 to 9 So, every Thursday. every Thursday. As in, Asa. Shalom. We are back again, Engaging Life. Sisendaweni esigameko manje, sisema-grounding, where everything is going to take place. You know, what's good about young people is when they decide themselves that they want to meet in one vision, and one of the biggest vision is to play sport. Now, what I think he covered the site. They're already starting preparing for the games, and I cannot wait to see young people kicking the ball. Ngiyacabanga izodlala ibhola on the other side, and then netball, I think so. But we stay tuned, Engaging Life, more things to come. One thing I will say to you is that the Spirit of the Lord always flow upon the face of the deep. Good day. Welcome to another segment of Engaging Life with Pastor Musa Rambatelo. Please don't forget YouTube channel More Zion Music. Follow us and like. Don't forget also to subscribe. TikTok Engaging Life. Sesifike again ndaweni esigameko whereby Christ Our Rock of Salvation is commemorating Youth Day, and again inamabandla khona la sesifikile khona la Dr. John Dube, whereby we'll be celebrating nama youth executives from other ministries and churches per se. My sister, nangomunye sinayo one of the participants okanye one of the members sase Christ Rock of Christ Our Rock of Salvation, usisukuthi ubani from which circuit and kusho ukuthini uku-embrace ubuyouth bakhe since we are marking 50 years celebration okanye commemoration ye-youth. Good day, my sister. Sanibonani, igama lami Bhutini Nzandile wakwaSikhosana Everin. Ngikuse-branch vele yase-Everin. Wow, okay. Usebranchini Verena, please tell us ubu-youth since we are here commemorating ubu-youth kusho ukuthini kuwe? Ngasho ngithi baleke khulu ngoba kube bengabaleki ngaba ngikho la. Ukuba kwami la kusho khona ukuthi ngize ngokuzozichenya ngokuba yi-youth, ukuba
sesigabeni sabantu abatsha, so lokho kungijabulisa kakhulu futhi hawa ngiyazi vele nje laba esithumele bona namhlanje bathi sokuphikisana nawo ngesivezwe. Osho nje Hawa ngesivezwe. the message per se, since Youth ka 76 at celebrating 50 years of anniversary, do you think the fight back, was it worth it? Yeah, I can say so. Even though lento le bebayilwela kudala, still isesekhona some challenges isesenayo le lokho bebakulwela kwemfundo yamahala kungazange ku-achieveke kudala. Sisakulwela namhlanje njengoba kusazokuba ne-march and march, silwela zona zokuthi mde bakhambe sikhona ukuthi sithole ngithini, sithole amandla or sithole lento le beyilola yi-youth yaka 79 sithole ngokwengomthetho. Okay, Yeah. Uyishayela usisi amagama akhe lawa, which we support also. Listen, don't forget YouTube channel More Zion Music, like, subscribe, TikTok Engaging Live. X, you can hear background yakho uyacula lalela. Still we are here commemorating. Shalom again. Engaging Live for back in the Eneskamego. Sikhona sikalelekile. One of the problem esinayo with young people ukuthi the perfect parables bekhona eBhayibhelini ethi vumela abantwana ukuthi bazekile. As you can see, the sound, everything. What's happening here? So perfect. So anyway, I can't wait to see them play. Can't wait to see them play. Another church this side. Is a Cross of Salvation. It's so nice to see such young people and determination to make sure that they do what's best. So now I'm having this and the younger people surrounding me. I'm some question to ask you. I'm some question to ask you. But before I ask you this question, you need to tell me your name, which branch are you from, and which church are you from? And then after that, first question to you, what gaps do you think according to something the young people can close within the church? That's your question. Hi everyone, Kamala Muzinhle ngikhonza across ebranchini yaseGP. So according to the question yakababa ukuthi which gap could the youth close esontweni? I believe ukuthi the youth possesses a lot of potential. Number one, in ministering. Number two, in sharing the word. If we'll be given that chance, we could do a lot and we could impact each other in that manner. Yeah, that is a very huge gap. And I feel like if they could just believe in the youth, that they could like give us the platform to just do that, we will, and we will excel very much in it. Give them opportunity to explore themselves and show the talent, and the character. If the church can give them that, they can take this church to another level. But now because I can see with LOC, organizing committee, I think so. First, we know World Cup as we speak, in Mexico and USA and Canada. And you guys are deciding to play the similar sport, soccer. And you saw once the South African team won, the way EES would would you think it's a good strategy to soccer? What do you think about that? Okay, my name is Sembiso Zadla, Pastor Zadla, Pietermaritzburg branch, Ubandele Cross, Christ Rock of Salvation. Embusweni wakho, my brother, I think sports that enjoy soccer. That is why today we decided we combine my vision, just to form the relationship in sports. As school as we youth, it's very appealing. We know sometimes the youth are in terms of as we nokusonto into eningi, but to say asilesi into abayithandayo sibahlanganise, then later sihlanganise esontweni, then we share izwi laNkulunkulu. So we need, this is a new way and a good way of evangelizer to say let us have fun, let us play sports as a youth,
but then not forgetting izwi likaNkulunkulu. Okay, since bazohlangana different churches, what is the advice also nigga the rock cross to be specific? The advice with how do they network with other church? What advice ungabanika bakwazi ukunetwork namanye amasonto lawa khona? I think firstly what most important is respect. If uhlonipha abantu then abantu you draw them to you. Two indlela oziphatha ngayo, you know, abantu sometimes we don't have to preach. Akufanele sishumayele, but we have indlela esibaphatha ngayo abantu our service to ngoba nini sivakashele indlela esiserva ngayo is the indlela ezokwenza isimulweni zekithi as the Christ of our Rock of Salvation. So I think respect ukuyiphatha nokuzwana nabantu ibona uzokwenza abantu babuye. Yeah, no ubeka kahle ubhuti the leader himself, but angeke ukushiya akaqedi ngawo safuna ukubuza any question ngokushesha okukhulu. Shan, listen, you are the youngest person, yabona khona abantu above you, yabona ozothiwa nobukeka bakhona abantu othi they inspire you inside the church ukuthi wena you look up to them, yabona if bakhona, what is your approach ukuthi usebenzisane nabo? Oh, okay. Firstly, umalume. Yeah. Umalume Mbatha. Yes. Mbatha bani? Umusa wenkosi Mbatha. Pastor Musa Mbatha. Pastor Musa Mbatha. Okay. Yes. Yes, he's one of the people that inspire me because I think it's a very good initiative, to be able to engage with everyone. Yes. Not only in main focus being on adults or grown people, but he also does include the youth. And he's very approachable. Okay. Yes, he's one person who's very approachable. You can just go to him and ask him, he'd advise you, and then he talks. Yeah, he does talk. Uzweleke uPastor Mbatha, I think we're engaging life, that's what they say. Bakhuluma ngalo engaging life ukuthi she looks up to the pastor. Siyabonga kakhulu. Keep on doing that. Umsondeza njalo. He's going to uplift you and develop you to be a better person every day inside the house of Lord. Siyabonga. Thank you. Again, welcome again to another segment of Engaging Life. Sisakhona la endaweni yesigameko Dr. J.L. Dube High School khona la kwaMashu. We got one, if not the greatest leaders amongst especially Zion or between Zion community. Ubaba umjob uzozisho ukuthi ubani and kusho ukuthini commemorate youth this evening or this day on era esikuyo celebrating again 50 years of celebration era 76. Yes, now you want to pass about 50 years of 1976, it's a new generation. Kungule Paipelini, 40 years, it's a new generation. Also below 40, it's another generation. So abona labantu ababuza this generation, feel low to and left in the generation, next generation to take over the credit. Nico hence the leaders here to express more about good leadership. Ngibingelele inina nonke enizobuka lana ngibongele bubuhole ngimi nabo Nkosi yami. Mina ngizokhuluma okuningi, ngizobonga nje ukuthi abantwana besihlanganise kule minyaka yokuyoni ukuthi ubuyoni buyinto eyodwa. Wena uzobukela uzobona mina ngijika laba baholi bobabili ngibalalisa phansi. Ngicela ukubonga kakhulu kumbukeli, ngicela ukubonga kulaba baholi abahlanganisa intsha ukuthi yazane nje noNkulunkulu. Ilokho kusihlanganisile namhlanje. uNkulunkulu ke engathi ngenza kahle yonke into eyenzakala namhlanje na ibe yinhle isibeke eqophelweni eliphezulu. Amen. Sibonga kakhulu Bishop. And khona kunye ke Bishop. Simonile lapha la ku one of our channel Engaging Life and nakhona ke Sound of Azania, your church has been nominated for awards lapha. What is your take on, what are you saying about this awards or nominated as a church? Kube injabulo enkulu mholi wami ukuzithola sengibonakala sengaziwa ebuyonini ukuthi nami ngikhona. So siyabonga kakhulu ukuthi siye sangena kulama award. Nkosi yami uNkulunkulu sesingusa uNkulunkulu nje ukuthi engasenza kahle nathi sibe ngabakhethiwe. Nkosi yami nami ngikwazi ukuphakamisa abaholi bami. uNkulunkulu akenze kahle. Amen. For more information, don't forget, go to TikTok account, Engaging Life, YouTube, More Zion Music, to vote for MIT Vision. Sorry for that. MIT Vision. You just go to Best Zion Music Award.
khona la ku-second annual Choral Indigenous Music Award uvele nje umqhafazi impondo nje 2 rand umnikele uthi nje SIMA sima ku-2632 bese udala nje 40439 to vote for Mighty Vision. 2 rand nje impondo nje umnikele. Don't forget, visit TikTok account here in the July for more info and more music. TikTok, YouTube channel, Pastor Musa Rambatha yona hleli naye la uBishop Mphanazi embracing ubuyouth. Amen. Shalom again. I always say this to you. You must have a peace of God before you have a peace of God. Siyajabula kakhulu ukuthi manje siphethe one of the biggest church eZion. Angikhathali ukuthi uthini. Nami nje ngibona nje ngicokele from the believers in Christ. Ngibuya ngale kuleli sonto leli eyikhova ezimweni. Into engifuna kubo ke labazalwane laba. These are young people, by the way. Bazozisho kamagama nesibongo ukuyiphi branch, you know, and then kanjalo bese kena there's one question for each one of them. Ngizocala ngawe bhuti, first question ne uzosho igama lakho uzongitshela ukuthi uzongathela i-question yami. I-question yami ithi kena isiphi space obona ukuthi esontweni as young people ningasivala la. That's my question. Manyoni eThekwini but part of the show machine. So kahle ispace engenzeka la njengoba ma youth ngiyacabanga ukuthi ezinye izinto siyadinga ukuthi sihlangane as youth singathini ngokukhuluma ngezivenkosi but sikwazi ukukhulisana even ngamabhizinisi kwemfundo ngoba kahle ekugcineni akumele sigcine ukuthi sipreach only the word of God, but we have to also like fundisana how to self-develop abantu abasha ukuthi bayakwazi ezinye izinto ngoba kahle kuhle lokho sikwenzayo ukuthi sabantu abasha ukuthi sihlangane njengamanje amabandla awu-3 which is the first thing ekwenzeka noma siqala ukuba kuyona into enhle le ngicabanga ukuthi lento esiqalayo siqhubekeni ngicabanga we can also like share ukuthi how my ideas was as business, how to empower umuntu ukuthi ebe nenye business nokuthi la sihlanganisa amabandla ahlukene. Ngicabanga ukuthi lesicalayo soqhubeka size ibe into enhle ukuthi into ehlangene ngoba kahle simeme uNkulunkulu ukuthi ebe khona kuthina phakathi nasazi ukuthi egcineni we have to sikhulisane ngani ngomqondo ukuthi siqhubeke siye phambili ngani namabhizinisi siqhubeke phambili sakhe imindeni yethu siqhubeke phambili sakhe amabandla ethu develop ukuthi kahle uzayona kahle uyafuna uzayona kahle asabunye ukuqhathwa awufundile mase siyafunda manje we have businesses we have izinto eziningi efuna sisherishe njengabantu base South Africa siye phambili ngiyabonga kakhulu. No, what an answer. Okay. Sasibisisi ke manje. Usisi uzozisho igama ngesibongo, ne? But now, sisi, no question yami ezakuyo. You are a young lady. Uyazi kwenzakala le-country nesiphila kuyo abantu besimanje bayahlukunyezwa, you know. Ama-social ills affecta nina abantu besimanje kakhulu, yabona. Esontweni, what advice would you give young people once they face my situation so where do they go and what advice ungabanika bona nje abafana nje ngawo abantu besithola ngoba ladies are very vulnerable in the country that we are living in, so when yini advice unganika sesontweni lakho esimama ofana nje ngawo? Okay. So hi, my name is Mubeba Ndlovu and ngaphathi kwe-Covers in Moon. So i-advice engayinika abantu besimame ukuthi abasisontweni ish guys, like I don't know, but like angazi ngichaza kanjani ngiyasaba bangaya amaphoyisa benza yini bangayenza amaphoyisa bangaya kumfundisa kathola ukuthi ahlukumezwe na efokuthi like uhlukunyezelwa khona ebandleni like khuluma nabafundisi umuntu emthemba kakhulu mina esontweni lami ngiyabathemba like ababhuti bami ngiyabathemba and esontweni like akaze vele ngaba nokuthi mhlawumbe khona enzakala like kwikhova akakaze ngizwe mhlawumbe kuthiwa khona
ingane mhlawumbe ehlukumezekile or what but sinalokho bayasazisa ukuthi bawubhuti wethu. So wena if you feel like khona into mhlawumbe eyenzakalayo kuwena or something like khuluma nomuntu omdala mase ufuna ukuyigcinela kuwena leyo because uyilimaza wena ekugcineni ususonto akabuhlungu lo muntu uhlale phambi kwakho and uyakuhlukumeza na. So I believe ukuthi communicate amaphoyisa mase ufuna ukugijimelana engakaqali lapho I feel like ayadotisa abantu la sentisheshayo iphela and it's okay to yourself. Sisi yakubaholi within the church, local church yakho usho lezi respond but into engithandayo sisi ukuthi kana bayathandana vele as one church ukulabo mabathandana kulula ukuthi babone ukuthi kana ukuthi uyekuzibambani ekhuluma lapho. I love that and please keep on spreading that word. They must talk, not keep quiet. And then lastly, but the last person engayo kuphuthi nayo uzisho igama ukuthi ubani isibongo and then which branch akasonta if ane position nayo uzosho ukuthi ngane position so and then question yakho ukuthi kana nayo imaphi inhlangene yabona ukuthi une rock ezikamgaga lapha konese ikhofa lapha and the others yini ozothi abalemiyenzi ngokuhlangana network kanjani nabanye abantu yenzoyazi behlala nabantu elizobukana nje ndlela ibhola kulo lapha. Thanks. Umbuzo wakho uvalid kakhulu. Igama lami ngingomusa ngakancala. Deputy Chairperson kubantu abasha under Senior Bishop Mashini. Umbuzo wakho ngiyawuthanda kakhulu. Ukusukela namhlanje ukuya phambili thina njengeikhova neMighty Vision neCross sesiqale ubudlelwano obuya phambili. Siyaqinisekisa ukuthi kuko konke esizokwenza njengeikhova sizobabhalela formally siba-invite njengoba uFethu beke wachaza ukuthi sinabantu abamabhizinisi sinabantu abama-academia so we are willing ukusebenzisana nabo sakhe lobo budlelwano so ukuze ibandla likaKristu liye phambili. Ngizole nani kodwa ngoba lo chairperson sisazobuya kuwe kuningi ama-question asobuza abaningi abantu abamele siba-interview yes lot esizokubuza but siyabonga ke mlaleli we-Engaging Life nizizwele ikhova eziningi lezi la thina saqala khona. Another exciting moment we're Engaging Life. As you can hear in the background, it's buzzing. Everyone is celebrating their ministry. As you can see behind, the excitement within our friends and the soccer itself. The Pastor Musa Wagambacha, we're Engaging Life. No Bishop Napa, uzozisho ukuthi Bishop Bani from which ministry? Greetings, my leader. Amen mholi ngiyabingelela egameni lomfowethu uJesu Kristu okhulumayo uBishop elect uNhlapho oyi-leader kwi-region yaseGauteng phansi kwebandla iCross iChrist Our Rock of Salvation. Amen mholi. Amen mholi. Umqondo obewukini ukuthi mhlanganise these giant churches. We're talking about the Christ Our Rock of Salvation. We're talking about the Mighty Vision. We're talking about the covers in me, especially when we're reaching as a KZN. That's the ukuthi umqondo bemuhle kangaka angithi manje sithathele ezumality bebanqondo yinye bemoya munye beqonda into yodwa. Yafikani Bishop ukuthi kuze kube kuhle kangaka namhlanje ebandleni. Amen Shando. Umqondo wafika kuthina ukuthi sibuyise especially the youth in Christ ngoba at the end of the day sisemzimbeni munye. So lokho kwamagama amabandla ama-denomination akhona kodwa sisonke sisemzimbeni munye okaKristu. So sabona kukuhle ukuthi akunapheleli ekhasini noma enkondlweni kuphela kodwa sibe nalento esibiza team building ukuthi abantwana bethu bakwazi ukugqugquzeleka
ukuza enkonzweni bazi ukuthi enkonzweni there are spots la ukuthi babe khona healthy bakwazi ukuyivocavoca nokwenza nje ubudlelwano nalawa amabandla esinawo lawo, hoping ukuthi in future kuzoba khona namanye amabandla esakha nabo ubudlelwane, because at the end of the day sisemzimbeni munye kaKristu. Sizemzimbeni munye kaKristu. Lastly, before siphetela, a message to umbukeli we-Moza Music, a message to umbukeli we-Engaging Live, especially youth. Ungathini bona? Umlayezo enginawo kubantu abasha kuzayoni wonke nase-South Africa yonke ukuthi uKristu ungukuphila, uKristu uyaphila thina sonke siyabantu abasha. Asibuyisaneni, sihlanganeni, never mind ukuthi ugqoka isheti elinjani, never mind ukuthi ukwenza kuyiphi inhlangano, kodwa asihlanganeni sakhe obunye njengoba kuyinyanga ephelayo yabantu abasha. Siyakhumbula abantwana bango-1976 bebamunye ekufezekiseni noma ekufiseni into ebekayidinga ukuthi ibe yimpumelelo. So nathi kule nyaka ka-2026 akubonakale abantu abasha babamunye, never mind ukuthi ukhonza kuliphi ibandla, kodwa sibeni munye ukufezekiseni ama-goals wethu as the youth of South Africa. Ngiyabonga kakhulu Mshana. I cannot say it better myself. Don't forget YouTube channel, Moza Music, TikTok, Engaging Live. We are still here, Wamash, commemorating youth. Okay, says we are again, Engaging Live. You are live here in Durban. What an event! Since I'm going to first game, mind you, it's half time currently, but lapha siphethe umholi uzozisho igama ukuthi ubani igama nesibongo neposition la ifake position esontweni nebranch abuya kuyo ayirepresentayo la emasho. Sanibonani, igama uNkosana wakaMphikwa owupastor elect khona la ebandleni leChrist Our Rock of Salvation, ibranch ngiseFosloras. Okay, good one phethe umholi. Question ezobuza umholi i-right for yena. Nakho ke mholi eBhayibhelini kuyenzeka laphana eRefedima, mawufunda kahle kwaExodus uyothola lapha eRefedima into eyenzakalayo, uNkulunkulu emuva uvula ulwandle ukuthi abantwana base-Israyeli bandlule bangayenzanga lutho bona. uNkulunkulu wadecidela yena ukuthi ngoba akusekho indlela ukuthi bangandlula kuyo ukuthi avule ulwandle ukuthi bandlula. Bayadlula ke abantwana base-Israyeli bafika lapha eRefedima, ba-expect uNkulunkulu ukuthi ayenze lo msebenzi awenza futhi le muva wena vula khona ulwandle. Bayahlala benze mix. uNkulunkulu uthikela kuMoses, wena Moses, in order for you to win the war eRefedima, wena Moses phakamisela sakho phezulu, then abantwana base-Israyeli bazowina. Kwenzeka ke bayenza lento ukuze azakhathale uMoses kuze khona uAaron azomsiza ukuphakamisisa lesakhe phezulu. This is means working as a team. So nakabaphakamisa isandla uAaron asiza uMoses, abantwana base-Israyeli bayawina. Kusho ukuthi ke lokusebenzisana nomholi oliphethe egatsheni okanye in a church nabaholi futhi ngizokwazi ukuwina. What is your take about working as a team kubuholi? Working as a team as singabaholi kubaluleke kakhulu as kahle nenjongo kaNkulunkulu kuyilokho kuko konke. uNkulunkulu uma ethuma uMoses ukuthi ayokhulula abantwana bakhe eGibhithe wanikeza yena induku vele ukuthi endeni akube khona uAaron noJoshua ukuthi bazomsiza kuyo yonke into. Manje ebuholini bonke ingathi uma umholi wethu anombono wokuthi endeni usithatha manje uyasiwelisa uyosibonisa izwe laseKhanani ukuthi thina sisebenzisane naye simsize kuko konke ngoba induku yanikezwa yena, azange inikezwe laba abazomsiza. Induku inikezwe umholi ukuthi asimsize umholi wethu ngako konke. Uma singavula nje sisebenzisa umqondo noNkulunkulu nathi uzosipha amandla ukuthi endeni umholi uma sekufika isikhathi sokuthi endeni izandla zakhe zikhathale simphakamise, singathathi induku kodwa asiziphakamise izandla zakhe ukuze sizoyinqoba impi yethu noSathane. I like it. Uexplain kahle. Lingathathi induku kamaholi but phakamisa isandla sikaMholi nenduku yakhe kuze nina nizokwazi ukusucceed. Perfect explanation about good leadership. Nakho ke sesila esigamekeni ke manje. Kune event ezakalayo la.
mholi, whereby amasonto amathathu ahlangene angena azojoyina inkonzo lokhonza kuyo ne-Rock of Salvation. What is your take about ukuhlangana namanye amasonto? Ayijwayelekile le nto ukuthi amazayoni ahlala ngesport, ahlangana ngamlindelo, ayenza imlindelo, but you as a church you took a decision ukuthi nizohlangana namanye. So what is your take about that? How do you feel about ukuhlangana namanye amasonto? Kuyisibusiso esikhulu ukuthi kuhlangana amabandla ngokuhlukahlukana kwayo akhe kahle la ngoko ikhona ngokombhalo ukuthi endeni kahle kwamele sihlanganyele sisonke sakho umzimba kaKristu. Ngawo bona lokho esikwenza la sisakha umzimba ngoba lana sisegijimeni ukuthi endeni sigijimisa lona leli vangeli ukuthi siwine sonke singamabandla. Akungabi ukuthi sila sizoqhudelana ukuthi ubani omkhulu kunomunye, siyalingana njengoba sila singabazalwane. Ingathi ngaso sonke isikhathi singaba naloyo mqondo lo ukuthi endeni the purpose kaNkulunkulu ukuthi sonke sakhena umzimba, kungabi khona bakhowabo umzimba nabanye bakhowabo umzimba. Asiwakhena umzimba ube munye ukuze sizonqoba. Usathana akayithandi lento esiyenzayo, kodwa silisana naloko ukuthi endeni kwamele sihlangane singabazalwane. Yeah, nayo ke engage life. Lento sibiza ke explain manje umholi. It's called paradigm shift. When usathana move on the other side, mina ngidecided ukuzigroupa and move with God. Ishintsha the whole mindset yokusonta wethu. Siyabonga kakhulu pastor. Sisazoba nawe la kundaweni yesigameko one youth conference across our Rock of Salvation. I thank you. Here we are still watching Nali Ipola. Motapega labo baba baminye. Our members and the players is the Christ our Rock of Salvation. And I believe ukuthi bazowina because bahleli ne-Bishop yaseMpumalanga region. I don't know ke ukuthi ucoach zona or substitute yakhe ime kanjani, but ngoba unoThomo I believe ukuthi khona into eyenzakalayo. Madoda yikahle uBishop ngeke ngikhulume naye because uBishop yabona icoach yethu ijuluke imanzi into. Mr. Thomo, what's the message you can bring to youth? Yes, Christ, our Rock of Salvation. Hambala kuphela mntaka baba. Kude lokunye. Masingakhuluma lokuningi sitabe sesiyamosha. Kodwa nje now enjoying bafethu. Kuphela. Athi la enjoying makabe bahlele ngakhona ubuso busho okunye. Well, we still here in the Christ our Rock of Salvation. Well, they are commemorating youth, also watching and playing soccer. The way I don't know whether they're winning or losing. Engaging life where life matters. Sanibonani good people. Mfana kagama lona Mr. Chupita. Namhlanje bathi nami ngize ecamereni because I have one of my favorite singers. Yeah. So I had to do this thing. Yabona sike sisibabambe kunjani mama? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngicela nje utshela abantu ukuthi who are you? Mina nguneli. Mrs. Ndebele. Mrs. Ndebele. Yes, not Ndebele, Ndebele. Ndebele precisely. Yeah. Ndebele. Yeah. Uyaphila kodwa ngiphila kakhulu wena? Ngijabulele nje ukubona nami. Hawu, sengiyi-first born ke la. Yeah. Okay, siko lapho esikhona mama sibona namhlanje sihlangene. Yeah. And as one of the best singers. Yeah. What advice do you have to upcoming young girls abafuna ukukhula eZion? What are the things that you would like to say to them? Ukuthi bathathe as a precaution or an advice that you feel like can apply to them? Yeah, i-advise engingabapha bona especially laba abasakhula ukuthi emculweni awuzeli ngempakamo. Uyayehla, uyathoba ngaso sonke isikhathi. Ukuze ukwazi ukuthi noma ngabe kuthiwa udumise uNkulunkulu umdumise ngento engaphakathi kuwena, uthobile, uwehlile, ungayiphakamisi ngoba ukuyiphakamisa kuqala lapho.
izinto uyibona zingahambi kahle ngoba wena uphakeme. Kodwa-ke ukwehla kwakho kuyakwenza ukuthi kena noNkulunkulu adumiseke. Ngizoleke umama uthi ongazi ngempakamo. As a person who's always been yazi-ke mina ngithi ngithanda ukukhipha abantu naye lo phethe ikhamera kune-video engimbone kuyo funa ukumkhipha mara uyangilwisa. Athi ngamkhipha le ngenze kuba ayikho right. So mama, tell me, how do you stay disciplined kulokho okwenzayo? How do you know and how do you mold yourself ukuthi okay, this is what I do, and how do you maintain it? So ayinanto yabona amawuqulu anti azazi ukuthi umephi, uyazazi ukuthi ucula ini, wena ezuma age mama Ndebele. What are the disciplines that you took to become who you are today? Discipline goes a long way, man. Serious. Discipline. Yo, kuba discipline man, yo. Enye into futhi enzima kakhulu. Enzima kakhulu. Idinga ukuthi uhlale uyihlola. Uyihlola ngaso sonke isikhathi ukuthi wena umephi, udingani, ufunani. Discipline. Idinga lokho nje. Hey, so into engayisho ukuthi abona from a singer to a dancer. Mina this is what I always say. Motivation ifana ni paraffin emlilweni, but i-discipline ifana ne-charcoal mayisha ngaphansi, because everything is underneath. So kumele ube determined. Yambona ukuthi mama, oh ayazi nithi ngayikhiphi le ndaba nizobona into engayisho ukuthi content ayikhosi. So stay tuned. Sibonge ngapha siphethe umama Ndebele lalela ngiphezu kwakhe the whole night. Camera ngiyibeke ebusweni bakho namhlanje. Ngifuna ngiyakushayinisa ukugcina. Stay tuned for music, and I'm my age follow lapho. I always leave everyone's handles good idea in the description. So in the favorite way of Street Jupiter, adios. Thank you. Another exciting moment. Khona la Dr. Chubi, if I'm not mistaken. Lagomasho, where we celebrating Ubu Youth. So now one of the players who is from which church as a player now udlala position, because I can see she's wearing it here from which church. Good day, my sister. Hello, how are you? I'm good. Sikhuluma nobani? Khuluma no Unathi Kandlela Peter Marisbeck osonta cross. Okay, I can see that now you're one of the players. Should udlala the cross? Yebo. Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. Ngiziphi sport odlala to you? Ngidlala i-center. Ngidlala i-center. Uziphi sport odlalelayo? Ngidlala i-netball. Okay. Yeah, ngidlala i-center. Okay. Lovely. Since we're here commemorating his youth on this 50 years of anniversary, year 1976, what's the message to youth? Ngithanda ukuthi wonke umuntu akayithanda igcine azazi ukuthi ufunani empilweni noma la entweni eziningi mhlawumbe engaphumeleli, but ukufunda ikona okubalulekile kakhulu. Uma engaphumelelanga ekufundeni akazama ukusebenzisa ithalente lakhe lezandla ngoba kuningi esingakwenza ngezandla, afuna umuntu alahle ithemba. Wow, lento show sisinathi inamandla, iyaphila. Ukuthi zonke izinto esinezwe uNkulunkulu uma ngabe you can put your mind on it, izandla zakho zingasebenzela. We wish you and your team all the best. Nakanjani siyabangena? Siyabangena. Don't forget Blue Nation, siyabangena. TikTok account Engaging Life, YouTube channel Moza Music. Sharp. Our Rock of Salvation, sisakuyo lendawo endaweni esigameko la esinqanqawini. We're having one of the influencers sakule bandla across uzozisho ukuthi ubani, from which region, and what does this event mean to him. Greetings, my Uthoma khulumayo bafowethu osendaweni yaseMpumalanga, iregion yaseMpumalanga bafowethu. Silana for youth service ebeke uye ubaba uMgaga mhlawumbe ngokuseka yena ebandleni bethu bafowethu. Okay, tell us, special since such an attendance, your youth yonkana checking from the grandstand, Nayana netball, soccer, they are exchanging gears now.
Sing isizwe sikaNkulunkulu. I'm counting ikhova Mighty Vision across having such a tremendous event. Fikani kuwe, the message you can give to them. Okay, okukhona mfowethu lengikubonako nje ubunye kuphela khehla akukho lokunye ngithanda nge the way abazalwane babambene ngakhona babambana kuNkulunkulu kuphela khehla. Hayi amazogcina ongawanikeza umbukeli weMozart Music no Engaging Life emakhaya. Okay, into mhlambe engiyifundile bafowethu nangihamba endleleni yokukholwa mhlawumbe kunye nje lengakufunza lokuthi akukwadi ukuthi umuntu omusha uhambe emhlabeni unganaye uNkulunkulu ungakamukeli uNkulunkulu. So we are inviting bonke abantu simamela kuNkulunkulu. Uma ufunza iBhayibheli lapha kuJohn 14 uthi bonke bazalwane labagcina imiyalo yabo abaphile ngayo bahambe ngayo mfowethu. Bonke labazalwane abagcina imiyalo yakhe mabaphile ngawo bahambe ngawo. Sisala endaweni esigameko Christ our Rock of Salvation, back to God as Baba presiding PE Mkaka. Good day, wow, what an exciting moment. I'm with the Queens, Zagu Mighty Vision, as you can see. Hey, I'm a Queens, they are Queens. From which branch, if not second, and Nigeria to Iban youth national wise. It's my sister. Hello, Johnny. Siyaphila. Siyabonga ukuba la emagroundini akwa FMT kaMashu. Sibonga kakhulu ukuhlangana namabandla amanye. Ngiyathemba ukuthi nabanye abangaze bakubone lokhu bazojabula kakhulu, especially mina ke engaze ngize ngikwenze lokhu. Ngibonga kakhulu ukuhlangana namanye amabandla. Kuzokuba khona ukuzwana nokuthembana phakathi kwamabandla. Uthando nje luzoba ningi kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Sanibonani, igama lami kubuhle ngakandwandwe ngisebranchini yaseStenga from Mighty Vision. Siyabonga kakhulu ukuthi sihlangane ne-youth yakwamanye amabandla. Lokho kuzokwakha ubumbano nothando kumaZayoni onke. Sengathi nje konke lokho okwenzeka la emagroundini kungaqhubeka kube umkhuba omuhle waseZayoni. Siyabonga. Sanibonani, igama lami nguSamke, ngihamba ebandleni le-Mighty Vision ebranchini yaseMlazi ka-D. Siyabonga ukuba lana, sibonga i-Cross host abazalwane, sizokhanda ubumbano nokuzwana egameni likaJesu. Ngiyafisa singathi ngaqhubeka kube mnandi. Si-Mighty ke siyawina, i-Mighty! Sanibonani, igama lami ngu-Awanda Khoneke from Mighty Vision. Kwaze kwamnandi ukuba kwaMashu kaBesta. Okay, iZayoni is not about ukukholwa kuphela. Kufanele sibuye sikwenze ukuthi sibe combine, sibe munye ngama-sports. Kwaze kwamnandi ukuba kwaMashu. Siyabonga siyi-Mighty, si-invite-iwe. Siyabonga kakhulu. Sanibonani, igama lami nguBuhle wakaKhumalo. Siyabonga nje sibe ndawonye as a youth. I-Cross as abantu abahostile. Lonto abayenzile ukuthi sibe ubumba lunye as i-youth iyoZayoni uwonke. Siyabonga leyo nto leyo inkulu kuthina. Ithanda ukuthi sibe si-youth sibe nothando sikhombisane. Siyabonga as a MV. Thank you. Sanibonani, igama nguThembeka Mkhwanazi, ngikhonza kwi-Mighty Vision ebandleni laseThukela. Sijabulela nje ukuba kwi-youth entertainment emagamini. I-first time yami le ave ngijabulile. Sizowina siyi-Mighty, zadla zombono zadla. Sanibonani, igama lami nguNompumelelo kaNgcobo, ngikhonza ebranchini yaseMlazi. Short bass, ngiyagwaba ku-TikTok. Kade nje ngiyigcwalisela i-Cross ukuthi vele sizoyishaya. Zadla zenkani zadla.
ubumbano kuZayoni, siyathandana, siyasekana, siyathwalisana, siyanithanda ama-cross kakhulu ukuthi nisikhethe ey'nkonzweni zonke ebengingayikhetha nakhetha thina. Siyabonga, uNkulunkulu anibusise, amen. Hey, bathi ezombono bathi asazi. All I can say, my PC Cross, Multivision. Okay, this afternoon we still here from Mashu, enjoying this moment, sports activities. Lucky for us tonight, by Engaging Life, we've got a counselor. Always Shubaba Oguchi Ubani, Babu Water representing and Joba Allah. These are now because we do understand that he's one of the main sponsors that this event is when I say a tournament. Giovanni Swan and Jesse right. It's because of the cancel. Good afternoon, cancel. Siyabingelela mfethu. Igamende Nkosi Jesu. Siyabonga. Khuluma baba nababukeli emakhaya beMozambique. Okay, sicela ukubingelela kakhulu abafethu leadership ekhona phambi kwami. Sibingelele emakhaya the viewers, uGama uSihle wakaMazibuko, ukhansela waka Ward 46 khona la kwaMashu esinqawunqawini. Silake namhlanje umhla ka27 kuJune 2026 sizobuka ama sports enziwa yibandla naseCross namabandla amanye akhona kule ndawo. Sise John Dubeke esikoleni kadi kwaMashu. Iyaqhubeka ke imidlalo la ekhona njengamanje ifootball, inetball yaqhubeka. Ngiceliwe ke njengoward councillor okhona wakule ndawo ukuthi ngize ngizobuka ngixhase yonke iprogram ekhona njengoba sazi ukuthi ikwaMashu indawo yebhola, ikwaMashu indawo la kuthandwa khona abantu. Sinabantwana la abaqhamuka from different places from KZN, even ngisho eGauteng bakhona la. Siyabamukela kwaMashu esifisayo ukuthi yonke lemidlalo eqhubekalayo njengamanje kube imidlalo la abantwana bezozibona khona. Izemidlalo ke isoccer, inetball yagqugquzela kakhulu kubantwana, kakhulukazi kubantu abasha. Ingakho umuntu ethe mayeyizwa le program wayese efaka isandla kakhulu ukuthi ayiqhubeke kahle. Asikwazi ukuthi emasontweni sigcine ngokushumayela kuphela, sishumayeza abantu abasha. Kufanele ibe khona into abazozibona bejabulile, bazibone be-accommodated kakhulu esontweni. Abantu abasha bahamba nesimo esikhona, so imidlalo le iyabagqugquzela ukuthi bagcineke besenkonzweni, bagcineke besesimeni esiright, basaveke ey'ntweni eziningi ezenzakalayo ngaphandle, kakhulukazi ama-drugs esibonayo ukuthi abantu abasha bangena kakhulu kuwona. Kuyasithokozisa kakhulu-ke ukubona i-youth engaka izochitha usuku esontweni, chitha isonto kule program enkulu kangaka yama-sports. Siyabonga kakhulu. No. Ngihlala ngisho lento ku-Engaging Life ukuthi kena lento sele sisho ukuthi khulekela abaholi abaliphethe, wena abaku-government, wena abasemasontweni, wazi bakhulekela bazoza la bazosupporta because bayibona i-vision kaNkulunkulu and they want to form part of it. This is exactly what's happening right now. Umholi is in a political party because we hold councillor, but he decided ukuthi uzodlala i-role enkulu ku-uplift amasonto around yena. That's a very good thing eyenza umholi. But umholi na inkinga besilokhu siba-interview la abantwana, i-question ethi vele ukuthi yini amanye ama-programs akhona azobasiza ukuba-develop except ibhola ne-netball. Yini enye elazi ukuthi engaba khona ukubasiza ukuthi babe more well developed? Ngiyabonga kakhulu. Kufanele ukuthi sizinikeze isikhathi sokungena kakhulu emasontweni, sisebenze nabantu abasha. Njengoba ngishilo, abantu abasha abantu abahamba nesikhathi esikhona. Ama-programs ekufanele ukuthi siwenze ehlanganisa ama-departments sonke ka-government akhona, u-DSD namanye
ama-departments akhona, sports, arts and culture, siwadonse siwabeke eduzane, sibafundise abantu abasha, kakhulukazi imilando ekhona, kakhulukazi imilando yamasonto akhona, kakhulukazi leli sonto elikhona mina ngazi umlando walo omkhulu, izikhova, ayibright, wonke amasonto aseZion, because la sihlanganiswe ibandla noma amabandla aseZion. Kugqugquzela kakhulu abantu abasha, amanye ama-programs ekufanele ukuthi siwenze, kugqugquzele kakhulu abantu abasha ukuthi abafundi. Ekufundeni futhi sihlale nabo phansi ukucheck ukuthi yini into abangayifundela, bangafundeli izinto ezingeke zize zibanikeze amathuba emisebenzi kusasa, but si-check sibone nama-department education, uhigher education nama-TVET college, sibagqugquzela abantu abasha ukuthi ema-TVET college abaye bayofundela amakhono ukuze bakwazi ukuziphilisa kusasa. Before senivala angifuni ukufaka on the spot, kodwa siyazi ukuthi kunama-local government azayo yabo around the South Africa yabo. Yini imessage onganika ama-voters ukuthi bahambe bayovota? Yini ongasho ukuthi hambani niye emapholi niyovota? Asivumeni ukuthi qala abantu abasha baphelelwe ithemba lokuvota, because ayikho into abayibonayo eyenzakalayo nelekelela bona. Abantwana bethu bahlezi nama-diploma, nama-degree, nama-honors emakhaya, abayitholi imisebenzi. Kodwa sifisa ukubagqugquzela kakhulu abantu abasha ukuthi abaphume bahambe bayovota ngobuningi babo. Ukuphuma uyovota usuke uvoice umbono wakho ukuthi wena ufisa ukuthi kube yiliphi iqembu elizokwazi ukuthi liphathe ugovernment ngokubuka kwakho endaweni ohlezi kuyona nokulekelela kwakho. Kodwa ngiyafisa futhi ukuthi abantu abasha bakhumbule ukuthi abanye basema-college, basema-varsity la bekhona through NSFAS. NSFAS-ke siyayazi inhlangano okuyiyona egqugquzele kakhulu abantu abasha, ibanikeza lolu hlelo luka-NSFAS ukuthi abahambe bayofunda. So umbono wami uthi abantu abasha abaphume. Sithokoze kakhulu kuma-states IEC last weekend ukuthi abantu abasha ibona abaphumile kakhulu ukuyorejistela ukuvota. Osalile lapho iyaqhubeka i-registration ngomhla ka-1 nomhla ka-2 August. Siyabagqugquzela kakhulu ukuthi abahambe ukuze ukwazi ukuthi ngomhla ka-4 November ubeke umbono wakho ngokucabanga kwakho nanokufisa kwakho ukuthi uyafisa ukuthi eSouth Africa ugovernment ulidwe ubani. Yeah, no. Uzole now. That's for Sabata. I think it's a holding mazwe seduzuka manje oyikhansela decide ukuthi yena adlale irole namasonto. It's a good thing. No, it's a good thing. Hence, I don't have much to say because we spoke in the seat. Definitely, my vote would have went to him. Yeah. One thing for sure, despite of any party, but my vote goes to him. Don't forget YouTube channel, Mozart Music, TikTok, and HG Live. We thank you so much, leadership. Siyabonga.